Le ngqungquthela iphinde ibe izinhlelo zeqembu zokulungiselela ukhetho lukazwelonke lwangonyaka ozayo. Le nguyazana yemigomo ihambisana nokukhumbuza amalungu eqembu imigomo yalo. Ukhetho lukazwelonke nowezifundazwe esiyakulona ngonyaka ozayo lubaluleke ngendlela eyisimangaliso. Luyezinye zezinto esobe sizithinta ngokwezigaba sizothinta uhlaka noma uhlahlo nohlelo leplan ukuthi-ke sisuka la siya kanjani ku-2024. Kusenjalo leli qembu le-ABC lizophinda liqokele abathile ezikhundleni zesigungu sikazwelonke. Mawusasebenza iqembu lisafufusa lisakhula, abanye bafika ne-ambition yokuthi mhlambe uzoba nehlalo ezobe itholakala kwizakhiwo zikahulumeni. Mangasenzeki-ke lokho umuntu ethi cha akayibone eqhubeka nempilo. I-ABC iphinde yaqinisekisa ukuthi isaholwa nguye uPhilani Mavundla kulandela ukuvela kwezinsolo zokumiswa elinye ilungu eqenjini. Ngiyaqinisekisa lokho ukuthi ubaba uPG Mavundla inqokonqoko iqhubula lomlilo elivutha ubuhanguhangu isixhaxa sentuthuko isona esisawumholi esisazoba umholi esizohlala siwumholi wabantu batho Congress. Le ngqungquthela izobanjelwa eGreytown kusasa.